Ugamzimba sana nhliziyo kwamnandi ebuhleni bamaNazaretha ukukhombela simbona ngamehlo. Unondlela bonda kasonda umbele obanzi ungakithi oncelisa izigidi ezimbethe nesasekazi wembathi ingubo yomthimba. Sawula mezwi yabiza ubiswa isizwe sonke sakhele eAfrika. Onanele inhlabamkhosi wayibhekisa laseMozambique. Onanele inhlabamkhosi wayibhekisa laseSopusa. Vumelana abantu labezekile uthando lushabomvu malanga nasedlezweni zamashesha khena. Ibise namafa kalibuye kamabuyase. Ishinga lakithi kalile kwamabuye eshoshela. Samele mkali ngemfa nangaphambili lusemkhulu imithe eqathalela. Zindida abazondi zimsiphe ehlendo nombono amanhliziyo. Ngembambi ithambo ngokuchule bokuhlanganisa emhlambe yala naye. Bakhe abaqephuzo osopolitiki badayise zamanga ithembiso. Bahlala walalelo wasezulwini walaxuke ngasananelanga ebhekise empombili komunye wezasezulwini ngoba engasezulwini. Ungamzimba sala nhliziyo kamnandi ebuhleni bamaNazaretha ukukhombela simbona ngamehlo. Inkosi yakithi emalondelonda kayihlabe yajikutshela. Ihlobo sekwengumo mahlombe mthesane igqinqa phansi umfoka shozi wengabhanana baguqa amabili amadolo waphuza ingcwele wathi unguye. Qaqaqaqela ubani bengaqophisana nenkaflamlilo yasezulwini ekhafule bonke ababayakhela usungu sesesiqinisa sesithathu nesesine. Yakhafula umthetho umadefa konke emkhafulele esaleni. Yakhafula ugumedo masakane emkhafulele esaleni. Yakhafula ushele emkhafulele esaleni. Intula beyijaha beyibethele isibili kanti isando nezipikile sengakuyo. Ungamzimba sala nhliziyo kamnandi ebuhleni bamaNazaretha ukukhombela simbona ngamehlo. Uhlala bempiya bethu awubuze emzini wasebuhleni bamaNazaretha ophiwe zinkantolo namajaji wangena olwandle lapho usingcwele. Bampiya kanjani ngoba ebukhosini bakwaZulu bamvumile? Bampiya kanjani ngoba ebukhosini baseSwazini bamvumile? Bampiya kanjani ngoba ebukhosini baseLesotho bamvumile? Udobolo kaMayeso lumafindo kanti bambili yaxhafula. Luxafula esimahashulo kwalaseFree State lamjikijela abantu ngasiyaduma. Naxafula umongameli uGedlehle isimfuka somela lamjikijela endaweni engcwele yaseKhanana. Naxafula umongameli wezwe uSirile Ramaphosa lamjikijela endaweni ezampunye emzini wengcwele waseThokozane. Ingethangithane egidise zonke izizwe zase-Afrika egidise abamnyama nabamhlophe kwasamasamina ndademe eMatabetulu isikhukhukazi simaphika abanzi kahlophe siyabhalela sinqofa ubhubhane influenza ngonyaka 1914 saboyisa sonke ngeCovid ngonyaka 2020 uGandaphanto Stele Mzimbile esinye sokuye ezulwini esinye sokwala Nazaretha khethe yakho iqethe likodi labaqoqi ngoba bele singobhaqwana bethi banana nomculo Ungamzimba sala nhliziyo kamnandi ebuhleni bamaNazaretha ukukhombela simbone ngamehlo.